Amaphupho ngezilwane ezihuquzela ngezisu. Uma uphupha ubona izilwane ezihuquzela ngezisu kusho ukuthi kunabantu abafuna ukukulimaza. Amaphupho ngomnenke. Uma uphupha ubona iminenke kusho ukuthi uyophumelela kodwa kuyothatha isikhathi ukuba ubone imiphumela yomsebenzi wakho. Amaphupho ngenyoka. Ukuphupha inyoka noma izinyoka. Ukuphupha izinyoka akusiyo neze into ethokozisayo. Kuchaza ukuthi kusuke kukhona isitha esikulandelayo. Futhi kuya ngokuthi iyiphi inyoka oyiphuphile. Isibonelo nje, uma uphupha inhlwathi, lelo phupho lisuke liqondene nabantu abadala, amathongo noma phecelezi amadlozi. Ukuphupha imfezi khona kusho ukuthi kukhona umuntu ozenza umngani kuwe ebe ekuxokizela, okusho ukuthi kunomuntu oseduze kwakho oyinyoka. Uma uphupha izinyoka bese kuvela nomuntu kulelo phupho, kusho ukuthi naye lowo muntu uyathinteka kulezo zitha obhekene nazo. Ukuphupha inyoka yabathakathi, okuyinyoka emnyama enomgogodla omhlophe, lokho khona kusho ukuthi kukhona umuntu okhunkula ikweni noma ikini ngenyoka, lowo muntu esebenza ngokuthumela yona leyo nyoka oyiphuphile ukuthi izothakatha. Kanti-ke okunye, uma uphupha ubona izinyoka nje kukhomba ishwa ekusaseni lakho. Lokho kufakazelwa uhlobo oluthile lwenyoka eqondene nabadala esuke isho ukuthi amadlozi akuthukuthelele futhi othile uzokukhaphela, ikakhulukazi uma inyoka ikhuluma. Omunye angathi, ngiphuphe ngibona inyoka ensundu ihamba iya ngapha nangapha, kuthe kusenjalo kwaqhamuka emnyama yona izihambela kahle. Leli phupho lisho ukuthi kukhona isitha esikugadlayo, kodwa-ke ithongo lakho liyakuvikela. Ngokujwayelekile amaphupho ngenyoka axwayisa ngesitha, kepha akuhlale kunjalo ngaso sonke isikhathi. Izinyoka ezifana nomdlume, ibululu, umzondo kanye nempumputhe azikhombi isitha. Lezi yizinyoka ezingenabo ubungozi obungafaniswa nobesitha, zona zikhomba inhlanhla engase ikwehlele esikhathini esifushane esizayo. Imvamisa leyo nhlanhla isuke izovela ngomuntu ongesiye owasekhaya. Amaphupho ngenyoka ensundu. Uma uphupha ubona inyoka ensundu. Amaphupho ngenyoka ensundu. Uma uphupha ubona inyoka ensundu nokumhlophe kusho ukuthi amadlozi akuthumelela umbiko wokuthi qaphela noma uphawu lokuthi inhlanhla iyeza maduze. Amaphupho ngenyoka emnyama enebala elimhlophe. Ukuphupha inyoka emnyama enebala elimhlophe ngenzansi yiphupho elimele abadala noma amadlozi, lisho inhlanhla ezokwenzeka emndenini. Kanti-ke uma uphupha ushawa inyoka ensundu kusho ulaka iwabadala phecelezi abaphansi. Amaphupho ngenyoka eluhlaza. Uma uphupha ubona inyoka eluhlaza enkulu kusho ukuthi kunesitha esifuna ukukulimaza. Kungenzeka sibe ngisho ngaphakathi emndenini wakho. Uma umusha kule channel bengicela ushaye subscribe, uphinde ushare nelink. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho. Usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni. Nisale kahle.